Abuvanzi noMeli noAndisi labafana beWest ade bela erank befike ngebhakede bezokhokhisa odriver ngenkani imali yesoso nebashonele post yabo and bayasho ukuthi namhlanje uzoshuba nje uzomlindelo wakhe namhlanje nakusasa. So batshene bengalokho bebovanzi indaba zokuya kontombela nobani bazoyibona next week. Naba ngala Ngoba abafana bazwile awungayibona vele bese rank bathatha yonke imali ko drive konke association kuthiwa ungafuni ukhokha uzobona ufana noma usendela umqondo manje. So leaders angibingelele. Hey, labafana shothi yampela bayahlupha ngempela ke manje. Bangene number 8 esikoleni. Ekusasa lentsha lapha kasiye ematendeni ngaseklinikhi. Bangenile. Vele ke phela ngithi abaningi babo kulabafana laba bama West bephuma kusona isikole umnqobo ayifunda khona kulesa sikole. Bangenile ke bakhomba uthisha ke nami ngizwa manje ngoba ngikho ekhaya. Ngizwa ngosisi wami umfana kabhuti wami ufunda khona babuyisiwe. Kuthiwa nje bakhonjwe ngebhamu uthisha bonke wangena class to class door to door principal bamvalele office bathatha yonke into kothisha yonke into. Hayi sebeqalile ke labafana ke bafethu yezinto sesiqedile lapha kaMkhize mfethu yabo sesishayile kaMkhize sashana lapha number 8 yabo. So abanye abafethu anitshene nomshibe mfethu nishone phansi niyovala emawodi mfethu fanele sifakazele usiphana ke manje yabo kule ndawo ekuthiwa isemabhampini ufuna ukuthi sinqume 4 noma sinqume 5 ngiyacela abafethu ngayazi iWest azokwanzima weJesu uNkulunkulu wami hey siyabonga ukusixwayisa azokwanzima uNkulunkulu wami Jehova Nkosi uzusikhumbule yo